A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ukholo nokuvuma inkolo. Ngiyakholelwa ku-Allah. Amantu billah. Ngiyakholelwa ku-Allah. Ngiyomkhonza yena yedwa munye. Akekho noyedwa endalweni yakhe ofana naye, uzimele, akazali, akazalwanga, kama huwa bi asma'ihi wa sifatihi. Ngiyakholelwa ku-Allah ngawo wonke amagama akhe eziqu zakhe. Wa qabiltu jami'a ahkami. Ngiyavuma futhi ukuthi u-Allah subhanahu wa ta'ala wonke amagama akhe ngokuhlangana kwakhe uyena onelungelo lokujaja, uyena onelungelo lokwahlulelwa. Wa arkanihi, kanye nazo zonke, nayo yonke imiyalo Allah asiyala ngayo. Mayelana nani? Iqraru bil lisani wa tasdiqu bil qalbi. Mayelana naloku esikusho ngolimi lwethu naloku esikholelwa kuko ezinhlizweni zethu. Lokho esikusha ngolimi lwethu naloku esikholelwa kuko ezinhlizweni zethu. An-niyya fil qalb, inhloso isenhlizweni. Ngiyakholelwa ke kuwo wonke amagama eziqu zakhe, nokuthi Allah uyena onelungelo lokuba umehluleli wethu sonke. Sikukhuluma lokho ngomlomo bese siyakholelwa kuko enhlizweni. Uma ngabe sithi akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, siphika yonke into eyindalo ngaphandle kuka Allah. Bonke onkulunkulu bamanga, bonke onkulunkulu bokwenziwa, siyabaphika sithi abekho ababona onkulunkulu. As long kuyinto eyindalo, as long kuyinto edaliwe, asimqubi umdali wethu nendalo yakhe. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Bonke onkulunkulu nonkulunkuluwana, abesilisa nabesifazane, abeyithombe nabeyiphambano, nabantu abaphila emhlabeni, siyabaphika bonke uma sithi amantu billah, sikholelwa ku-Allah yena yedwa. Akekho omunye esimvumayo ukuthi ungumdali wethu, ungumenzi weinto zonke, ungumdali wamazulu nomhlaba ngaphandle kuka-Allah. Umzimba womuntu unenhliziyo eyodwa. Umzimba womuntu unenhliziyo eyodwa. Ngakho-ke leyo nhliziyo leyo kufanele ikhonze uNkulunkulu oyedwa, hayi abaningi. Umzimba womuntu unenhliziyo eyodwa. Ngakho-ke lo mzimba loyo, leyo nhliziyo leyo inelungelo lokukhonza uNkulunkulu oyedwa. Uma ufunda incwadi kaLuka 16, wehle nayo uyelapha ku-24, ithi awukwazi ukuba namakhosi amabili. Ungekhonze amakhosi amabili. Uzokhonzwa eyodwa, uzonde eyodwa. Awukwazi ukwahlukanisa omabili lamakhosi. Ngakho-ke thina singama-Muslim, singabazithobayo, singabazehlisayo, sithi munye uNkulunkulu, umdala weinsuku, umenzi weinto zonke. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.